ukuba imboni manje yozokuthutha ngithi angidlule nje kulolu daba lolu. Kepha ke la ngiqonde khona ngiqonda ukuya udabeni lezithandani la ngiyakhona. Kodwa ngicela ukudlula kulolu lwemboni. Kodwa isifo esikhulu esikhona emhlabeni ile sifo esithinta izithandani mase kuyazitshwa. Indlento ethinta umjolo nomathandana nokuhlala ndawonye yona ingozi ngiyeza kuyona. Angiqali kule. Ngiyacela ukuthi imboni yezokuthutha kakhulukazi le yamathekisi isimo sishintshile manje. Indlela ekade kwenziwa ngayo bengabe kuvikelwa umsebenzi sekumele manje nabo ba-upgrade ngoba ngeke bahlala umsebenzi bewuvikela ngendlela efanayo kule simo siphila kusona esekune technology kangaka. Uzolimala umsebenzi wamatekisi uma ngabe bona abantu bemboni bezonga understand ukuthi isikhathi samanje akusesona isikhathi esadlula. Into encane oyenzayo manje uhlukumeza umphakathi kulula ukuthi leyo nto ithathwe ifakwe enkundleni zokuxhumana. Into encane manje eyenzakalayo kuba khona iviolence towards ezinye izithutha. Lokho kulula ukuyithatha ingene enkundleni zokuxhumana. Into bengabe isila kusuke yomhlaba wonke ukuthi uyibuke ukuthi kwenzakalani. So nginovalo ke ngoba ngathi abantu bemboni abafuna ukuhamba nesikhathi ukuthi isikhathi samanje sekuyaphoqa ke manje ukuthi makukhona inkinga akuhlalwe phansi zixazululwe ngendlela ehlelekile, hayi ngempi ngoba impi ngeke iyise la ifuna khona. Okunalokho ingagcina impi ibeka impilo zodriver abadriver amatekisi engcupheni, bagcina odriver besaba ukudriver amatekisi ngoba umphakathi lo othuthwayo unalo ilungelo lokuzikhethela ukuthi ufuna ukuhamba ngani, ufuna ukuhamba kanjani ngoba uyakuphi. Uyabona, akufanele umphakathi ugcina ushawela umthetho ukuthi awuhambe ngani awuhambe kanjani, akufanele lokho. Kodwa when it comes to business kumele ibe khona indlela ehlelekile eyokuthi uma ngabe mhlambe ulolu hlobo lesithutha uthatha abantu abangaka sekuyicala mangabe uphula lo umthetho, bhekana nengane yomthetho ngoba uzokwenza ukuthi kube nempi engenasidingo, kube nomsindo ongenasidingo, ugcine kulimala abantu ngenasidingo. So akube nomthetho nje ozoba khona owokuvikela umsebenzi uphinde futhi uvikele umphakathi. Kodwa nomphakathi futhi nawo ungaspread ama-rumors avusa uhlevane engawona iqiniso la einkundleni zokuxhumana ngoba the moment abantu bayingozi kakhulu, abantu even abantu babayingozi kakhulu beke bahlangana bathi sesikhathele or siyahlukunyezwa la, abantu bangenza noma yini. Ikhumbule ukuthi abantu enibathuthayo nithutha wona umphakathi, and kumphakathi khona lonke uhlobo lomuntu enibathatha nibafaka eTexini nithi niyobashiya. Uzokhumbula noma kuthiwa amathekisi hijackwa, most of the time asuke hijackwa abantu abafika as abagibeli agibela umuntu kanti umuntu unemission aze ehle kugcina kanti usefuna ukuyithatha itekisi agcine ilimaza udriver. Kufuna sivikele impilo zodriver, kuvikele ezinye izithuthi mase kuvikele umphakathi. Kodwa akekho umuntu ongathi yena uzokwenza ngendluzula ukuvikela umsebenzi. Sesidlulile leso sikhathi bafowethu, sesidlulile mphakathi. Nani bengabe kukhona into eniyenzayo la, ningaspread into ezamanga la ku social media ngoba nizodala nani impi engenasidingo. Into engisho uyingozi kakhulu umphakathi beke wadinwa wasuyahlangana. Umphakathi ojabula bengabe usahlukene, athi omunye bedinwa, athi omunye hayi kanjalo, usuke ukusangconywana. Kodwa beke wabona umphakathi senziwe ilima la wahlangana, kushintsha ngisho isimo sezulu, kushintsha ngisho isimo sempilo. Umphakathi amandla amakhulu, umphakathi engafanele uunderstand ukuthi banamandla amangaka beke bahlangana bangenza noma yini.
ngisho uhulumeni ngawuvimba akakwazi ukuvimba umphakathi mawusuhlangene kahle. Ingakho umphakathi akufanele uhlangane, ingakho umphakathi khona amaqiniso engafanele utshelwe wona, ngoba amanye amaqiniso mawutshela umphakathi usuke uzohlangana bese uba ingozi. For instance nje isibonelo nje engasibeka la maqiniso lawa ayekade ekhishwa umkhwanazi uright umkhwanazi ngokukhipha lawa amaqiniso lawa ya awakhiphe for ukuthi kwazeke ubugebengu nani nomshoshaphansi nani. Kodwa ekugcineni futhi amaqiniso akulesi yasigaba kuyingozi ukwakhipha ngoba vele umphakathi usuke kade wenziwe isilima. Ongosho ukuthi mawusukanika amaqiniso kanjalo usuke usushilo ukuthi umphakathi awuhloma uhlasela wenze yonke into yabona kuba ingozi lapho. Kufana nasekhaya bengabe kuumuzi khona izimfihlo zasekhaya engafanele uzazi zonke, kakhulukazi bengabe uyingane. Khona izimfihlo zasekhaya engafanele uzazi zonke, kakhulukazi bengabe uumama, ngoba khona izimfihlo ezingawuhlakaza umndeni wakho ziwuhlabe ziwuhlekise. Bafethu, this is the honest truth. Uthola ukuthi ukhuluma iqiniso kodwa iqiniso likhulumile seliyoqeda ngomndeni wakho. Yes, iqiniso kodwa iqiniso elikhulunyiwe liyoqeda ngecountry. Kanti vele abantu balambele iqiniso. Abantu balambele iqiniso. Siyayisijabuleke makhona umuntu okwazi ukuma. Kufana nami nje. Khona amaqiniso engiwakhulumile ngabantu abazinyanga ngabaprofeti nani engazi kahle ukuthi awakhulunywa. Kodwa bese ku enough ngoba abantu bebelahla u200,000 o300 o5 bani 500,000 abanye balahla u1 million ngento engekho. Kwangiphoqa ukuthi angimi ngiwakhulunywe kodwa deep down ngangazi kahle ukuthi awakhulunywa. Kodwa uma engakhulunywa usuku umphakathi uzosafarisha, mawusuwakhulumile usuku uzovuka umphakathi. Kodwa mawuvuka umphakathi kwamanye amaqiniso uvuka ube ingozi. So siyavikela isimo, siyavuka. Ingakho nje ubuthi uyabheka idala bengavumelekile ngisho ukuthi mawungenayo imvume yokuhlanganisa abantu ubadeliver ispeech. Uma ungenayo imvume yokubahlanganisa abantu, because once abantu abanika ispeech kanti bazokuzwa baba ingozi abantu. Abantu ibona abayingozi emhlabeni. Kahle kahle nje uNkulunkulu uphila phakathi kwabantu. Beke bahlangana abantu banike uNkulunkulu imemorandum ukuthi sesikhathele. Mase unyakaza yonke into beka abantu bathina. Right, ngiyadlula ke lapha. Ake ngiqonde ngqoku le yaka Mathandana engifuna ukuthi ngiyithinte namhlanje. Bafethu nginesicelo la. Ngeke lento ngize ngienforce but ifuna ngicele ngoba kuyingozi. Kuyingozi ukufike uthandane nomuntu bese niyahlukana. Uma senihlukene bese imove on, nawe bese umove on, ekugcineni mase nibuye niyabuyelana. Kuyingozi. Iba nini ingozi? Iba mase kubuyelwana kade sekumove kona. Kanti uma nizohlukana bese ethatha indlela yakhe ahambe, na uthatha indlela ubhekele uhambe, ungabe usaphinda futhi umbuyise umlethe ebedroom. Ngangayichaza indaba yokubaleka kwebedroom. Ebedroom ila kuhlala khona izinto zakhe ezibalekile, ila kuhlala khona idlozi lakhe libalekile, ila ulala khona ulindele amaphupho amnandi. Not even ibedroom kuphela nje, ikhaya, kodwa specifically ebedroom. Ukhumbule ukuthi mawuzoxabana nomuntu ahambe, amove on, uma se decide ukubuya, awuyazi into embuyisayo. Awuyazi into embuyisayo. Mhlawumbe omunye ubuyiswa ukuthi hayibonakho sengibhayizile. Bengiphume ngithi leya ndoda kade iloki ingwathapha ngihleli nomnyeni wami, ibengathi namadlela ahlaza, sengikuyona ngalala nayo. Kanti into encane kanje, hayi ake ngibuye umnyeni wami, mhlawumbe usebuya nesifo. Mhlawumbe usebuya nesifo. Lokho kushaya isidudla eyale useyabuya, mhlawumbe usebuya nesifo esezobhubhisa ke, esesizobhubhisa lekhaya. Mhlawumbe omunye akusona isifo, mhlawumbe omunye uphumile wahamba, uthe bese ehambile wathola abangani bakhe bamhlakaniphisa. Bathi awungeke akuphunywe endodeni. Uphumeleni. Endodeni mangabe ngakuphethe kahle indoda iyabulawa. Bekumele uyibulala ukuze lama assets ayo abe kuwena. Usebuya nje, usebuya nemission eyokuthi as much as mase ngimove kade semove on, kodwa nje ngibuya esebuya sezoyisusuluza indoda. Omunye
ubuyiswe inyanga yakhe iyathi lalela la phindela emzini wakho wena ubuya nje manje useza kuwena once wambuyisa esebuyiswa inyanga yakhe ngeke aphinda kulalele ngoba uyohlalela lela leya nyanga yakhe uyohlalela lo yamfundisi wakhe uyohlalela lo yamprofeti athi ngakubuyisela kwakho uzothi ngekuphinda ube nomthetho uzothi uthi uyawushaya umthetho kunkosikazi wakho avesane nje angakuzwa uthi ushaya umthetho aqala abuze enyangeni yakhe nangu umkhwena wami ethi uyofanini nje kunomuntu okuconsulta kuyena because uwazi ukuthini wazi nje obumbuyisile awumbuyisanga ngoba usamthanda umbuyisele ngoba into yakhe yalo yamuntu ebekuyena ibe powerful sekumele ahlale ebuza kuyena ngisho nizoyekamelweni uyofona abuze kwenyanga yakhe noma kumprofeti wakhe nanga ethi asilale singalala yini namhlanje athi prophet hayilalana hayi ningalali namhlanje kuyingozi kakhulu lokho esinye step leso esikhulu kakhulu istep esiyingozi it's because umuntu uma usathandana naye isidalwa sakho wena ndoda sikwazi ukuhlala kuyena bese kuthi esakhe sihlale kuwena kunesidalwa esihlala ngapha uma senixabene wazi wa move on siyaphuma isidalwa sakho wena ndoda ebese sihleli kuyena ngoba sekuzongena esalomuntu move on naye sesongena kuyena ingakho esezulalela into eshiwa yilomuntu omusha engeke sakulalela wena because into yakho isiphumile lento it goes with the cheating manhle ndawonye uhlanganisa ama spirit ahlukene within wena because once naba wo partner uzoyikhumbula lapha ku Adam no Eva from the Bible ukuthi khona wakhiwa ngobhambo lomunye umuntu khona wakhiwa ngomoya womunye umuntu uyabona kusuka isidalwa salo singene ngana impilo bafethi lento impilo thina kakhulukazi mina njengoba nguKing Bhaka nje ingqinamba lezo ukuthi mawulwela umuntu obuye ubhekane naso uthola ukuthi unali idlozi likhulu idlozi lakho ukhumbule lifana nani kuwena lifana nomzali kuwena idlozi fana nomzali nawe nje khumbula ukuthi bengabe unengane khona okuhle okufisela ingane yakho ukuthi ingane yami mayingahamba kanje izoba nali future engiyifunela yona ngokunjalo nedlozi uhamba nalo khona lona elikufisela kona asibuyele enganeni njengoba wena mzali ingane uyifisela okuhle kanti ngebhadi ngoba nayo inomqondo wayo umqondo wayo ongenzeka ukuthi ayihambi la kufuna khona umzali umqondo wayo ingane iwona ovimbela yona mhlawumbe ingane yenzani mhlawumbe ingane izambela nabangani abarongi mhlawumbe ingane iyaqala iphuza incane mhlawumbe iyaqala iyabhema mhlawumbe iyaqala ihamba ingabuye ekhaya ihamba ilala ungazi ukuthi kuphi nayo inomqondo wayo nale spirit sayo esiphambana nalesi sifunwa umzali okusho ukuthini kusho ukuthi imfuno zengane nezimfuno zikamzali okuyidlozi layo uyabotha zishayisana njengoba zingashayisani sebegcina bexabana same things applies kubazali imfuno zakho azambisane nezinto ezifunwa yidlozi ngoba kuyenzeka ukuthola ukuthi idlozi lakho lifuna something kodwa wena awukho lapho ngaleso sikhathi leso uyabona so imfuno zakho azambisane nezinto ezifunwa idlozi lakho ngawe idlozi likufunela okuhle so wena enzani lalela lona ekamelweni akube nokuthula ukuze malifika lizoyibonakalisa alifike likwazi ukuletha le message elilethile lingathi seliyafika alikwazi ukusondela lingathi liyafika manje lifuna ukukhuluma nawe lifica kuyaliwa ngoba mangabe kuliwa lamulimpi ibuyisele enganeni futhi nomzali nanga umzali ufuna ukuthengela ingane mhlambe for instance imoto uyabo lapha ingane idaka utshwala lapha ingane ayimhloniphi umzali kunokuthi awothenga imoto ufuna aqale phansi manje azama ukuyibonisa aqale phansi manje azama ukuyekisa utshwala ngoba wayithengela imoto idaka utshwala le moto oyithengayo umzali izophinda futhi ibulale lengane same things applies kuwona amakhaphuli njengoba kunomsindo ekamelweni liyafika idlozi kuze kufike sometimes awu2 ela kamakoti elale ekhaya labantu bathi bazonibusisa bayafika niyaxabana ngenkathi nixabana sekuyaphoqa ukuthela kamakoti alibe ngasenganeni yalo ungacabangiki ukuthi abantu basekhweni lakho ngelinye ilanga bayokusupporta mangabe usulwa serious nengane yakho noma kuthiwa wrong ingane yakho noma kuthiwa wrong kodwa kumele babe ngasengane yakho because bayidlozi lengane yabo
nawe ndoda no abakini abantu abasoze bakulahla bangamane bashaya ngathi bayakusiza bebe bekuhleke eceleni kodwa bona basuke bezokhombisa ukuba sesayidini lakho uma sekushube ngempela uma ngakashubi bangazenzela ubuquki. That is the reason why kuze kuthiwe uma sewufile abantu bakini bona bazoba in charge phezu komzimba wakho, yibona bazobe controller. Thothona mhlawumbe bungabafuni kodwa ngoba sewufile ababizo uwe bangena ngekhadi lokuthi ingane yakwethu ngeke uzusabasusa. Even unkosikazi mawukuthi anishadile uthwala kanzima mase kufika abakini uzabe ngcono unkosikazi bengena ngekhadi elithi sishadile nalomuntu aqaleke abe in charge. Cabanga ke bezoba in charge kanti vele bekade ngazwani. Uyabona sebezosuka abakubo fu abakini sebezonda lonkosikazi bethini bethi uyena okubulalile. Deep down mina King Bhaka ngiyazi ukuthi akakubulalanga. Deep down ngiyazi azikho inkaba ayithengile kodwa abakubo kankosikazi bazothi wena obulala ingane yethu. King Bhaka barongi nabaka barongi nabase abakubo kwendoda uma bethi kunkosikazi wena obulala ingane yethu njobe ifile ube azi unkosikazi ukuthi akayibulalanga abekho wrong abakandoda uma besho njalo. Basho njalo ngokwaka spiritual ukuthi wena okade ungayiniki ukuthula, wena okade ungalivumeli idlozi lingene lizonivikela njalo bekunomdonsiswane kwagcina kudonsisana izidalwa zenu. Ingxabano yabantu abaphilayo isuke iqhatha idalo, injabulo yabantu abaphilayo nokubambisana kuyayihlanganisa izidalwa. Ingakho mangabe kulotsholelwana kuyiwa kamakoti kubuye kibe ndodeni kuyaxikizwa ngoba kusuke kuzanywa ukuhlanganisa izidalwa ukuthi azihlangane kube izihlobo hayi noma iziphi ezinhle ezifiselelana okuhle. Umkhwenyana uyahambise khwena abasekhweni bayaletha kamkhwenyana kuyajatshula kuyadlalwa kuyaxikizwa kwenziwa kwakhiwa ubuhlobo obuhle. Uma senicabana bayibonela bona bakamakoti ukuthi ababe ngakamakoti, bayibonela bona bakamkhwenyana ukuthi ababe ngasenganeni yabo. Shuthi sekuzoqhuma amanga phakathi ngoba sekulwa imimoya. Into enemimoya ke nje ayilikhuluma iqiniso. Sekuqhuma amanga nje wena wake wenza ukuthi wena noma ungathi uyachaza ngeke bakulalele because ayisekho about isense leti siyenzeka sekuyimimoya esizilawulela yona. Uma sengena mina King Bhaka ngingena ngizolawula leyo mimoya ngendlela elawulwa ngayo. Ingakho nginedamu ngoba sengiyazi uma sinje isimo angiphume kwabaphilayo. Asiqale sehlisa umoya kulabo abangabonakali, wehlise ngakubona ubuye uze kulabo abaphilayo uphinda wehlise kwabaphilayo ubuye uyocela ngani kuyabanjiswana. Abangane kwethuna badinga abangapha badinga abangane kwethuna ukubambisana nokuthula, into eletha impumelelo phakathi kwabantu abathandanayo nokubambisana. Kodwa umuntu wakho beke wathi mina sengiyahamba bese wena uyakhala uthi musu ukuhamba, you are making the biggest mistake ever. Ngoba usubonakela ukuthi untekenteke, umuntu wakho usekubonile ukuthi untekenteke, nedlozi lakho selikubonile untekenteke, uxolisa noma kungafanele. Uma ethi uyahamba muyeka hambe, ngenkathi umyeka hambe khona amandla edlozi lakho abathi is strong ingane yethu yamyeka bahamba. Ungadlala abantu bethu uhambeleni bengafanele ahambe. Ukuhamba it's a solution ngoba mawuthi umbamba ngenkani akangahambi nizogcina nixabana kusuka umsindo semdlozi kugcineni ngangeni semnkulunkulu agcine ngangeni. Sometimes uzuphunyuke ukhipha into engafanele uyitshela omunye umuntu ngomlomo wakho, khipha into yomlimazo omunye umuntu. Sometimes uzudlule ekukhipheni ngomlomo uzufake ngisho isandla ugcina umbeka isandla lapho usuqedile ngempilo yakho ke akashawa umuntu wesifazane. Kanti ukumyeka ahambe bese umyekile ahambe bese uyabheka ukuthi bekubo wenze njani, mawungapha wenze njani.
ikhona amaphupha azofika kuwena elithi hayi bekumakoti wethu luyana uphuphe unaye uphuphe nabandawonye naye kumele aphuphe nabandawonye ngale mase kuhlangana amaphupho enu ngekathi ehlangana amaphupho enu kanti lokuphupha naye ningabuyelana kusho ukuthi nobabili nisamsulwa ukuthi nisangabuyelana kodwa mawuzomphupha ezisitha umphupha ezisitha noma athi maye kushile wahamba impilo yakhe vele inyuki yephezulu mawumbuyisa yehle futhi isign ukuthi ungambuyisa isign ukuthi ungambuyisa ngoba abanye abantu akubona abanamabhadi abanye abantu akubona amabhadi abantu abanebhadi umuntu wena ozihlanganisa naye kube uye obuya nebhadi noma oza nebhadi kuwena uthola ukuthi without that person impilo yakhe ibihamba uqede wawa khona yami impilo abanye abantu akubona abahlakaniphile umuntu ophila naye ohlakaniphile athi befika empilweni ivela inyuka impilo yakho ivela inyuka impilo yakho ingakho kumele ubhekisise if you are in a relationship ukuthi since I'm with this person ngabe impilo yami yaphambili noma imili noma yemuva ngoba khona kuzokwenzeka kusho mina uKingBhaka ngenkathi ungilalela lezi inkulumo ye-apply kuba lula kakhulu noma usufika sesokusebenza ngomakhanda oil emakhanda dem kuba lula because like emqondweni wakho usunaso isisekelo sempilo okwethu sekufika sitshale imbewu yempumelelo kuba lula hayi umuntu athi uyafika ufika umuntu kampela uclueless ngempilo kwenzakalana bafethu asibe nengqondo ezivundile bafethu asibe nengqondo eziphokophelayo bafethu asibe nengqondo zokwazi ukuthi mawunomuntu wakho impilo yiye phambili noma ningathandana kanjani kodwa impilo mayizoye emumva ekhona akufanele kufuna afike yena kube khona igcatha adlalayo noma lingaba lincane kangakanani but akunje gqi ukuya phambili ngoba once kwathi gqi ukuya emuva uzosebenzela ukuya emuva kusho mina uKingBhaka indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elikosasana nginithanda ukubhubha lapho nikhona emakhaya ngiyohlala ngikunye nani bheka ukuthi umuntu ozwana naye uyamkhalisa noma niyakhalisana lokukhalisana kuyibeka apha impilo yini kuyisa phambili noma kuyisa emuva uma kuyisa emuva ake niqale nimi ukukhalisana nibone uma still anikhalisana kodwa still impilo iyahlehla hayi omunye akakavakashele kubo sike sikubone mawuwedwa ukuthi wenze njani naye simbone yedwa wenze njani mawuwedwa uphakama uzozibonela ukuthi hayibo nakho mangabe ngingade ngiphakama noma uyayibona nami ngiyaphakama ngingedwa shuthi uyabona ukuhlangana kwenu ikona okunidonsela emuva ningahlala phansi niplane ukuthi ke niya kanjani ke mase nihlangene phambili ngoba into ebalekile empilweni ukuya phambili why sicabangela la kugcine khona obaba bethu ngempilo akufanele nathi sigcine la begcine khona kuwesike mawuzothatha into esifizelwa abazali uyihlehlise uyingane mawuyingane umsebenzi wakho ukuqhubeka la kugcine khona abazali ngoba sifuna ukubuka ukuthi abazali bakade beno 4 room wena iba noma no 6 room sikushiye ukuthi hayi uzelu usibani bani la abangathi abazali bekushiya no 4 room bese uyavandalize wena nibhemele kuona noma yini ebhenywa nedakamizwa nibhemele endlini yabazali that is not right ngoba uzothi wenza leyo nto kanti na unezingane futhi lapho you are laying ifoundation yezingane zakho back kanti wena whatever kwenzayo kwenzela izingane nazo aziqhubeke la ugcine khona kusho mina uKingBhaka bathi inkosi emhlabeni kepha ngiyindodana kaNkuluNkulu emazulwini bathi akekho noyedwa oyobhekana noKingBhaka bese yawina noma ingayiphi indlela cha ngiyakufakela akekho ngoba iqiniso siyalikhuluma kodwa siyazi ukuthi ngoba ka spiritual world khona amaqiniso engafanele adlule kubantu afike kubantu ekufuna abanqoba ingqinamba before babe neaccess kuwona kodwa mina ngiyakwazi ukwakhuluma mase nginqoba ingqinamba yokuthi ngiwakhulumela amaqiniso ingakho kade ngize ngisho ngithi even umkhwanazi into ayeyisho
kwakubalekile ukuthi ayisho ngoba bese kufika isikhathi kade abantu amacala ejemile amacala amanye engenzi lutho kunobushobesho uqede umkhwanazi wakhuluma kwanamacala aqaqekayo impela engathi ayahamba impela okusho ukuthi uthebe thinta iqiniso kwathinteka nabantu ekuthiwa bama-untouchable. Thank you so much. Inamba yami ithi 079 813 0260. Bye bye yini. Ngithanda